sisi ubheke. Ngiyangaka umngane wami lehlala lapha ezweni. Umngane wakho lo hluphekayo. Hawu Sipho manje isithembiso ukuthi umngane wami uyahlupheka. Kahle musuyitshela ngami. Hayi bo bathe ngitshela ngawe. Hawu phela kahle. Kahle nawe nobuso ngathi scrotum. Hawu phela. Hawu wena kunini ngikubiza lokho ngisiba nje. Abethi bengingakuza nje futhi ngikhathele adinga isibiko attenda. Ngikhathele safanya yobhani nama-homework. Yini ekukhathaza kanje bekufanele ungilinde? Abethi ukuthi yabo bengingakuzi nokuthi ukuze emva kwami nje ngikuzwa manje. Manje indaba wakhathazeka nje. Hayi ngiright akunalutho nje. Hayi asihlaleni phansi sixoxe. Hayi khuluma. Abethi ukuthi nje yabo siqoshwe nabazali bami asimo sami sabi kahle ekhaya ngibingale ngingadlile. Noma umuntu acela ukudla ngaphula ngisejala ungangimuthi ngikhathazekile. Kati indaba ungeze ekhaya uzodla khona. Phela bese ngingena ekhaya kimi nenhlobo le-rich ngenze ithini-ke nitshile ngami. Hawu abazali bami ngeke beze bayenze leyo phela nomngane wami indawo benganqaba ukuthula. Asambeni-ke siyodla ekhaya. Hawu wena wena amahlo usuzala lo nomusa umuntu ophuka kanje dlala buyela lengadliwe. Cha. Ngingakhathazeki asamsodla ekhaya. Sekube nini ngilosiza enhlizweni yami.